Ngiyanibingelela abantwana benkosi enkulu ekithi Buhleni bamaNazaretha. Ngizocela umfundisi uNtombela waseDumabisabe kuba ngifundele umthandazo wesabatha inkosi imbusise. Bandla inkosi masithandaze amen. Ngiyakhuleka esimeni esikhulu esikhona namhlanje ngizomlilo. Ngithi bayede hlala lwezwe. Khuleke nakubo bonke abahambalisile. Khuleke emakhosini ohlanga asonta ngelibandla lakithi. Bese ngibingelela bonke abasivakashele abazobona le nkonzo. Ngithi bona engathi noma ngathi uma befika beze ngey'ndlela ney'nkinga ey'hlukahlukene engathi bathi uma bephindele emakhaya baphindele emakhaya aseyisungulekile iy'nkinga. Amen. Oyingcwele. Amen. Bese ngibingelela ibandla lonke lamaNazaretha. Amen. Oyingcwele. Amen. Ngibonge nombutho wamaphoyisa owasilethele e-police station ewumama nolendlwane ukugada umhlangano. Ngibonge nawo wonke amaphoyisa ade esebenza lapha engathi uNkulunkulu angawakhumbula abakhuphulele emarenkini angaphezulu kwalawo abasebenzelayo. Ngibonge nabezempilo kade besiza abantu-ke bebabheka ngezinto ey'thize ney'thize izinto ey'thize. UNkulunkulu aze abakhumbule. Bese ngibonga namaNazaretha abengilekelela sisebenza lapha ezansi. Ngithi kubona engathi uNkulunkulu angabakhanyisela abafuna imisebenzi sakha leya ndlu yesonto akulona ihholo lela indlu yesonto. Ngithi bona uNkulunkulu engathi abakhumbula abafuna imisebenzi bayithole. Nabafuna ukuganwa baganwe. Nabafuna abakhonyana babathole. Ngoba khona into zentethelelo ziyasebenza into zentethelelo. Amen. Amen. Abantu bebedela ubuthongo. Bebengalali. Bengene ekuseni ngo-8 bazophuma ngo-12 ebusuku. Ngathi uNkulunkulu angabapha konke abakufisayo. Amen. Amen. Into esiyenza lapha ezansi inkulu kakhulu. Iwumlando. Owaqala umkhulu inyanga yezulu leli gceke la ekhaya. Kodwa kwabe sekuba khona okwenzekalayo. Yami isaqhubeka ukwenzeka. Njengoba sengiyifeza namhlanje. Ngicela nami umkhulu angembathe angivikele ey'theni. Amen. Amen. Nami bana zathi anginazo izitha. Khona phakathi kwethu futhi abayizitha zami abantu bengabuka ukuthi abafela amathe. Hayi ngeke namthanda nonke. Kodwa ke mina noma wenzani wenzeni ngiyakuthanda. Awungikhathazi ukuthi awungithandi. Ngoba wena ufike la uzofuna usizo. Usubona ezinye izinto ezingakudingi. Thina sohlezi sithanda nje. Ngoba la ekhaya uthando lakha indlela iphume empumelelweni. Manje wena ufuna ukuyona lento kaShembe. Lento yakhe yedwa uShembe akukho umuntu ongayona. Iyohlala iphumelela nje. Amen. Futhi akekho umuntu omelana noShembe. Amen. Ungayizama nje imizamo yakho. Ngoba uShembe enye into. Njengoba ngilapha kwenu. Angizile ngizonithumayela kodwa ngizonivuselela ekholweni nakho. Uma bese khona. Ziningi izinto ezenzekalayo manje esonweni. Singazi ukuthi zenzeka ngayiphi indlela. Angazi-ke noma sisalela lona izwi elasilande emazweni akithi lasiletha la emzini wasebuhleni noma sesizenzela okuthandwa iy'nhliziyo zethu. Mina-ke ngithunyiwe maNazaretha, kade kufika iy'thunywa la, zithunywa ubabamkhulu. Uthi senidukile. Phumile endleleni yakhe. Mina ngithunywe ukuthi nginivuselele. Ubuyele endleleni kaShembe. Ngoba uthi uShembe sekuzofika iy'thunywa zazantathu. Ebethi abantu abasalali ebusuku ubaba omkhulu uyafika kubona. Uthi bangababizi kuzosho la ukuthi anginitshele. Uzothatha bona. Yini lento manazatha engiboniwe yinina. Kodwa yakhe imikhule kunaloko ikhona. Ifanele lokuphila leli. Amen. Amen. Ngifundela incwadi Efesu 4. Verse 1. Kuya ku-3. Ngize Nkosini mina Noma kunjani. Ngize Nkosini. Enze Nkosi. Noma Uma usitholile baba wayifunda. Ngakho mina siboshwa. Ngakho mina siboshwa. Ngiyancenga ukuba nihambe ngokufanele. Ngiyanincenga ukuba nihambe ngokufanele. Ubizo enabizwa ngakho. Ubizo enabizwa ngakho. Ngokuthobeka konke nobumnene. Ngokuthobeka konke nobumnene. Nokubheka kahle. Nokubheka kahle. Nokubekezelelana. Nokubekezelelana. Nothando. Ngothando. Nikhuthalele ukugcina ubunye. Nikhuthalele ukugcina ubunye. Nesibopho sokuthula. Bukamoya ngesibopho sokuthula. Angazi noma sisalandela lona izwi elasilanda emazweni akithi lasiletha emzini wasebuhleni noma sesisenzela into eyisuka ey'nhliziyweni zethu ney'thandwa iy'nhliziyo zethu. Ngase ngithunywa-ke mina ubaba mkhulu ukuba ngiyitshele ukuthi nibuyele endleleni yakho ukuthi seniphumile senizenzela konke enikuthandayo. Ngiyanicela-ke maNazaretha ukuthi njengabacela befundisa mina bawubuyisele umthetho emthethweni. Amen. Ngoba babekiwe befundisa ukuthi bawubuyisele umthetho emthethweni. Uma se abantu bephuma, abantu abefundisi bawubuyise bangene emthethweni. Nibahloniphe abefundisi. Amen. Uyingcwele. Ebandleni siqala ukushoda kancane. Kodwa-ke kuthiwa ngibuyisele endleleni. Indlela la ekhaya-ke inokuhlonipha phakathi. Akwenziwa noma yini. Njengoba ngifunda le ncwadi ethi ngakho-ke mina siboshwe enkosini ngiyancenga ukuba nihambe kufanele ukubizwe nabizwa ngakho. Ukhumbule ukuthi mhla ufika la ekhaya wawuzokwenzani. Abantu bayakhohlwa. Kanti la ekhaya kufanele ube nabangani. Amen. Baba khona abangani eduze kwakho. Sizobonakala ibandla. Abangani abayenzi into enhle. Nokuhlakanipha kwakho ubudlelwane kuthiwa kufunakala. Nokuthi wena uyazi kuleli bandla kuthiwa kufunakala lokho. Ngiyancenga banaZaretha singavumeli iy'nhliziyo zethu zisikhiphe ezulwini. Ngoba sinasusa ezulwini siwuphelele. Amen. Amen. Abekho abantu abaningi kangaka abavele beze la. Bengazi bezokwenzani. Beze la ngey'mali zabo, uthando lwey'nhliziyo. Khona lento abayithola la ekhaya. Amen. Manje-ke phela nina-ke seniphambili. Ngiyacela ukuthi nibamukele izandla ezimhlophe laba abafikayo. Sibafundise ukuthi ubuNazaretha, ubuNazaretha buyinto enjani. Ngoba ubuNazaretha akukhona nje ukuthi begqoka ubuNazaretha. UbuNazaretha ukuthi ukhethe inkosi. Sivumele sibonge. Ubhabhadiswe. Uvuma izono oyozenzile bawabulala usho wabulala kodwa umfundisi uzoqhubeka nokubhabhadisa. Uyaye ukubhabhadisa. Akugezele laqunga lela lomuntu. Okwena. Ungavele ugqoke umNazaretha. Ungabhabhadisiwe ngoba kuzovuka indoda lapha ayikholwa. Kanti umNazaretha kufanele umbathe ikholo umuntu osekholiwe wagezwa wabhabhadiswa wahlanjululwa. Mawuvele ugqoka nje umNazaretha uzohlupha esontweni. Uzokhuzwa ngapha, uzwe ngapha nangale. Ngoba kuchaza ukuthi wavele wawugqoka nje umNazaretha. Awubhabhadiswanga, awugezwanga, awuvumanga futhi. Ingakho kuhlale kube noxokozela esontweni, yilabo abantu abanjalo. Ngoba wena umuntu esiwagalela umNazaretha, uyabhabhadiswa, ufuna ukhetha inkosi. Bantu bake bebhaliswa bayobhabhadiswa ngakusasa e-ofisi, uhambe uyobhabhadiswa bese ugqoka umNazaretha. Usuyivumile izono nazo. Ngoba uma ungavumanga lutho usuhlupheka wena. Sobe sathe sikhona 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 la uthi ukhona. Asingavumeli iy'nhliziyo zethu zisikhiphe esontweni maNazaretha. Fanele futhi kube khona uthando fanele kweNazaretha nelinye. Kumele zibe yokuzwana. Ngabona nje ngelinye ilanga esikhathi umfundisi uMvubu waseGospel ephethe inkonzo. Ngakujabulela lo wayekwenza. Mayethi oseduze axhawule oseduzane. Engakubonanga ukuthi angazi uma nanixhawulana ngeqiniso noma nanixhawulana nje. Noma kwakuvuma inhliziyo noma zayingavuma inhliziyo usuwenzela yena. Akusizi ukuxhawula. Into esizayo uthando lisuwafata enhliziyweni. Noma ngamxhawula kodwa uma unothando naye lisuwafata enhliziyweni. Kuyisibusiso lokho. Amen. Amen. Ukuxhawula. Wamlimaza omunye umuntu futhi uxhawula. Njengoba wamxhawula nesungumshiya usumshiya lento. Usuyamphathisa. Mina ngixhawule nje mina. Ngiyaphatheka kabi kwelinye ilanga omunye umuntu wakithi. Wathi eqhamuka lapha wathi sihleli sibaningi esefuna ukungixhawula. Kusekhona ubaba ongizalayo. Ngase ngisho ngathi ngiyadlala, ngivela mina ngiyiclown mina. Wathi hayi angifuni. Ngiyanazi niyaloya nina. Ngingabona ephatheka kabuhlungu kanti vele wayiloya. Hayi. Manje sasibona thina. Usizi siyalazi. Masila amaNazaretha kube yilowo nalowo. Okhona la. Ayibuze. Ukuthi ngabe ngisekhona yini ngaphansi kwephiko lakhe. Noma kade ngaphuma. Ngoba la ekhaya kuyaqhuzuka. Futhi la ekhaya bayakwazi abantu ukupenda ngopende omhlophe uzigcine usukufanele lo pende omhlophe sokuthi hhayi uvele kufanele lokho. Into endala-ke nasekuphakameni kwakwenziwa lokho. Amadoda ahlangana ngenye indoda bese bayipenda ngento ethize izigcine lento isifanele. Yinye kuphela into efanele uyazi uma ulekhaya. Ukuthi njengoba nibaningi niba ngaka anilandwa ngey'ndlela ey'hlukahlukene. Kuthi mhla ulandwa kini kwathiwani ababekuthumela ekhaya. Ngoba uzokhohlwa ukuthi wawuzokwenzani la ekhaya. Uzofuma njalo endlela kaShembe. Ngiyobona nje abaningi phakathi kwenu badidekile, badukile. Abasazi babezokwenzani la. Noma kuyasontwa baya esontweni. Noma khala insimbi abayiguqile. Kanti mangaguqi kumakhala ilento insimbi esikhumbuzo awuguqeli mina. Uguqela abakini abakuthuma la. Ungenza ngathi uguqela mina. Ukukholwa kulula. Kodwa masubhensile kulukhulu. Laba bantu abafikayo uma ngabe thina abaNazaretha abadala bakhala insimbi singaguqi bazofundani? Yini abazoyazi labantu bazozivela insimbi ayiguqela. Kanti labantu abafikayo balandwe uShembe la ebalande khona. Nina fanele bamukele nibafundise umthetho wala ekhaya. Amen. Amen. Ungabi nina nivula indlela ehlathini. Futhi wena nazo nakenye yamuphatha ibhanga. Ngiyona amaphoyisa. Amen. Amen. Umkhulu wami wathi isibhamu osiphatha isithenge esinye. Kuthiwa ngelinye ilanga wababuza bese esuka ephambili ayehamba nabo bephethe zona ibhamu. Wathi yini niphethe base besho ukuthi hamba nobeka lezinto babamba nabo bayihamba ubeka lezinto. Wayona seneyiphatha-ke manje ibhamu. Angazi noma niyiphathelani esontweni ibhamu ngoba phela esontweni isihlabelelo, isicephu, iBhayibheli. Amen. Phelele-ke lapho. Uma sibona isibhamu futhi sisagcoka esontweni. Asisempini la. Sibalekile lapha eziqatheni senza la esontweni. Nakhona esontweni futhi senza ukuxosha bona. Sobalekile lapha. Abaningi phakathi kwethu badukile, balahlekelwa ngonembeza. Abasazi kwakuyikuphi la. Abaningi futhi abasonti bahleli la ekhaya. Awazi ukuthi yini abayihlalele la ekhaya ngoba phela la ekhaya isesontweni, fanele bawuvuke ekuseni esontweni. Amen. Yabo uzohlala ekhaya ufanele ushayele igceke. Akekho ozoshayela wena, ushayela igceke. Uyevuka nathi, uyekulala nathi. Ulala, iyaniphakela futhi. Zonke insuku. Ungadli ukudla nje ukuguqa ukudla nje. But isikhathi esikhulu lesi kodwa uyiso. Lesi ice cream. Khona bakithi ngeke ngabuza nje usebenza nini? Ngingcolele nje naye. Usafuna nje umsebenzi wathi hayi manje mina bhuti mina baba hayi baba mina hayi make ngadla nje vele uthi angilali. Ngathi ngasebenza baba ngadla nje ngasutha vele uthi angilali. Naye kulungile mntanhliziyo. La ekhaya ekuqaleni webana la engafelwa mathi phansi. Iba namhlanje nawafela mathi la phansi. Mhlawumbe yiwo la mathi lawasigqilazayo. Ake kuphele kuba nabangani esontweni, ake kuphele nje amagrupu abangani. Ake lapha masizesontweni siba amakhona sonke. Amen. Amen. Uyabona wena waNazaretha. Ngibazi bonke abangithandayo la esontweni. Laba bangangithandi futhi ngiyabazi. Kodwa ngiyahleka nabo. Ngoba ngifuna ukubona inhliziyo ukuze konakale neyami. Ngihleka nawe mina ungangithandi. Ucela imali kumina ungangithandi ngokuningi. Uthi angibusele ubasele uma ngithanda ukubusela ngoba angithandi ugule ngifuna usinde uphile. Amen. Kodwa wena ungifisile ukuhle. Nabadunga ibandla futhi ngiyabazi. Ukuthi kuhlale nomsindo zulu ngiyabazi. Angifuni futhi uyikhathaza ngabo ngoba into kaBhombela ngeke wenze lutho la. Amen. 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 Akufanele ukhohlwe usuku wafika ngalo ekhaya. Akufanele umuntu ukhohlwe ukuthi la ekhaya wawulethwe yini. Omunye ufika ulethwa ukugula. Usekuhlula inyanga. Kulabathandazi. Afike la ekhaya ethe engakaboni ukumbona abe seyiphilela. Ngoba la ekhaya kunomoya ophilisayo. Amen. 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 Kunomoya la ekhaya ophilisayo. Ngelinye ilanga umuntu waqhamuka nge-wheelchair. Athi mayengena esangweni lala ekhaya bese ezwa amathambo akhe ethi akasukume. Athi mayesukuma kusukumeke. Ahambe ngenyawo athi mayethatha unyawo lokuqala bodwa mina sengihamba. Ayishiye ngathi efika naye le wheelchair. Eseyizima. Ngoba kunomoya ophilisayo la, kunomoya babamkhulu, kunomoya omkhulu ilanga, khulunywa izulu bakuthini. Uthi efika umuntu kumina bese phile sezobonga. Manje nina-ke lento enhle kangaka nifuna ukuyona. MaNazaretha ngiyancenga buyani eduwini isikhathi sisekhona. Akufanele siyona lento uma abe ikuhlula lento uthi umnikazi walento uma uyikuhlula ubona ukuthi ayihambisani nawe hamba uphumule ekhaya thatha umnazaretha ubeke mhlawumbe ushembe lokhu uyakukhumbule mhlawumbe ushembe lokhu uyakukhumbule ushembe uyabathanda bonke abamthandayo nabangamthandi futhi uyabathanda lento yasuka kude kabi wayengeke le ndoda isukelile isukelile nebhedayo suka le ntabazo izofuna thina namhlanje sesibhinsile sekhona esikwaziyo Makhona waziya uyingane ovula ibandla lakho kini. Ngoba leli lakithi. Amen. Ingelona elami likaNkulunkulu futhi. Ngoba baba mkhulu wayevele uNkulunkulu. Nkosi yamakhosi. Jehova mabandla. Amen. Hayi angixoshi manje. Kodwa ngiyapromote umuntu uma esezizwa naye usekwazi ukuphilisa. Hayi kuvula mhlawumbe isigodlwana kubo. Noma inkonzo yakhe kubo. Usonta nomkakho. Ngoba la ophilisa yena. Nkosi Uyabona nje ngikuchazele. Kunabashumayeli abanikelisayo bangafuni ukuphuma mina. Bacele mina ukuyonikelisa. Uyothandazela abantu. Mayisukuma umuntu lapho usuke esukuma ngoba ngikhona nami phakathi ngoba mina bacelile ngabanika isibusiso. Jehova ingcwele. Uyabona le ngiyaphila. Khona indoda la iyafika nomuntu wayo. Ithi sizele amantombazane asemaningi sifuna umfana. Uzoba igama layo. Kuze ungabhubhi umuzi wakubo. Ngase ngithi mina inkosi imbusise ungamnika lo ngamnika kona. Wathi esebuya ubuye sephethe amawele amathathu abafana. Ha. Amen. Amen. Siyabonga. Manje la ngifuna ukuthi lento yenu inhle, lento yenu iphatheni kahle. Amen. Ukuthi alikho ibandla elifana nani. Amen. Yabona la kuseceleni. Uma uphuma la ungathi uyaphi? Futhi sipheshe la ebuhleni. Omunye kuyona lenyanga le inkulu, umhlangano omkhulu kaJulayi lo. Umhlangano omkhulu futhi wamaNazaretha, omkhulu nayo yonke imihlangano. Fika omunye ubhutana lo nomakoti wakhe. Nginikelisa njengoba ngizonikelisa nje. Sezobika ingane yakhe encane ineminyaka ewu-5. Lo mfana unyaka ewu-5 manje enye inhlamvu ayikho isesiswini. Sebhukeliwe ukuthi uzohlinzwa. Akamlethe athi mina ungaqala umlethe. Awuthi ngithenga amafutha. Wathenga amafutha. Ngathi-ke umbusela uzoyifikisa ingane la. Uyigcoba amafutha la. Uyayizwa inhlamvu esiswini, uzoyigcoba-ke amafutha njalo mayilala ingane. Mayisigezile nje uyigcoba, mayisigezile uyigcoba. Wasenze njalo. Phela ngamasonto amabili. Wayesela esethi baba ngizobonga iy'nhlamvu sezehlile sizazi manje. Amen. Amen. Nami angezi ngomuthi madoda. Angezi ngamlingo futhi. Angumgcobi futhi umuntu angumbambi futhi ngumthandazele mhlawumbe futhi ngabe futhi zababamba amakhanda abantu awunalo isikhathi sokubamba amakhanda abantu. Ngoba yabona uma ngiyibusisa lo bhasini ngisuke ngingasengedwa. Amen. Ngathi nje ngesinye isikhathi ngifika kulo mhlaba lo. La kule pulpit. Ngase sile-ke le itekisi. Itekisi kwakusukuma ishosha ngesikhathi sikababa. Laza sukuma noma esihambile ubaba, mayibekwa la ehleli ekhona ubaba, ekhona itende. Mthandazo isukume. Wase fike mina-ke manje ngizokwenza njani base kunzima kumina. Wabona besukuma abantu ngabona ubaba unami. Amen. Amen. Ngiyacela ukuthi niyihloniphe lento kaShembe. Nihloniphe nabantu bakini abanithuma lawo uma ngabe nenza okungekho bayakhishwa ezulwini. Uma bekuthuma abakini befika ngesibonakaliso ukuthi hamba ubakhonzele ebuhleni. Wena usuwenza lento abangakuthumanga yona bayakhishwa ezulwini. Kanti ithemba labo lisusuke selikuwena ngoba uwena oseduze nomuzi wasebuhleni. Amen. Uma bayafika bangene la ezulwini. Amen. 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 Ukuthi kufuneka uma ngabe sishunyayezwa siwavule amadlebe okushunyayezwe ngakho kungene emadlebeni ukusebenzise. Ayikho into ekhulunywa la ekhaya, ayikho umfundisi okhuluma la ekhaya engakhi. Wonke umfundisi mayephethe inkonzo la usuyakha. Uma uthatha lento akunike yona, wahamba nayo ekhaya, wayenza. Uyibona imiphumela kaShembe ukuthi ushebuyile. Amen. Amen. Okungixakayo kunina amaNazaretha. Lokho okubi ikona kujahisa emaphepheni. Ongasile nje ngithanda kusa nayi indlu ngiyakhile lapha ayibheke ngale mafebini. Ngizobe sengisonta nina ngizobe ngicela nabantu ngeke nanele kodwa nginenzele. Hayi ngisanithanda iphepha ukuthi ngiyabheka ukuthi hayi ngizoyikhipha hayi. Ani ikhona kodwa imithombo ethembekile angithi? Ithembe makwenziwani kanti? Ngiyakithi mina isitha sikaShemba sikude silapha phakathi kwamaNazaretha. Ngoba ngeke umuntu wayibiza ngomthombo othembekile wangaphakathi ebesonto emaRomeni. Ungatholeni ukuthi bayamsindaba iphendule. Uzothula bonke nalowa msinda baba uzothula naye. Iyaholwa kodwa ngiyazi iyaholwa. Ngeke udayise ngomzibulo wakho ungaholi. Mina ngifisa ukuthi phakathi kwenu banazaretha khayele zimoya yokuzwana. Amen. Ujahana. Kungabi khona futhi ukungezwani ngamazwi. Makhona la niphambene khona. Wayithi ubaba wami ongizalayo. Makhona la ningabonanga kahle ngasolinye. Anokubuyisana nihlale phansi nibuyisane. Uzoyibona nephutha bese xolisa komunye. Ningahlali namagqubu namakholo. Yabona singamakhona impela kodwa manje omunye mayevula i-Coca-Cola wayishiya. Wayishiya nomunye hayi mayisebuya uba nokusola. Uzalisiphuza. Ngoba ukuthembana akusekho emhlabeni. Ake sibuyele kule ndlela yakudala la kwakuthiwa kwakufika isikhaftini. Sidle usiphele, kufike somunye sidle usiphele, kufike somunye sidle usiphele ephakameni. Kuthiwa ngizonivuselela amaNazaretha nibuyele kuleyo ndlela. Akupheleke ukungazwani. Amen. Kuphele namanga esontweni. Amen. Amen. Uyabona uma sekuphele ukungezwani kuphele namanga esontweni. Ungakhula kakhulu umuntu azathi kunalokho. Ayi niyabona abantu bangena. And uma befika labantu sikhuluma amanga thina esiphambili. Nabo bazobuye babona hayi ukhuluma amanga labo baqhuba amanga abantu abangafunakali. Akhona amanga afunakalayo aphilisayo. Khona futhi amanga abulalayo. Wabakhuluma amanga ngomunye umuntu oyikholwa. Esedumela abanye amakholwa uyafa lo muntu enhliziyweni. Asithandane amaNazaretha sibe munye. Amen. Amen. Ungajabuleli omunye wenu ukuthi uyile. Emnyule wenu kwakhe. Umakhe, umdonso uhambe naye umakhe. Aze nabe abe nokuthokoza ukuthi awu ngisathandwa. Bengasenalo ithemba ukuthi ngiyathandwa. Ilolu thando olufuna lwami esontweni ke lolu. Amen. Phela masesela sizele lona uthando. Amen. Nokukhandwa sibuyise endleleni. Nokuba muhle nje emoyeni, ube nomoya omuhle ukuze kuthiwe ukuthi hayi isilima senkosi lesi. Yabona uma kuthiwa isilima senkosi. Usuke umuhle yabo, ngeke udliswe nawe umuntu odlisana ngohle uyakudla udawo ngidlala ngomuthi wami ngisilima sisizirayo. Kodwa mawuhlakaniphile uhlakanipha kufuneki ibandla. Ngiyafisa ukuthi nenze okuhle emaNazaretha okukhulu kuNazaretha. Amen. Kube ngabe njengakazi, kube ngabe ngenani. Ngoba phela masona lento yethu sophinde siyithole iphezulu ngayo. Obheke nje izolo. Isibhabhathisa uba yedwa. Ubani ongabhabhathisa uba yedwa emhlabeni mawuthi uyabheka wena? Inkosi unyazi kuphela. Eh, phatheni kahle la bantu akanto okudlala mina. Nganitshela athi maniyiphathe kahle lento. So siyofika ekhaya nani. Jehova ingcwele. Ngoba uShembe uyafunwa. Bayamazi abantu uShembe. Kodwa bakude naye. Bayamfuna. Uyabona nje eZimbabwe basifuna eZimbabwe. Amen. Hayi nokho amasenti phezu kwamasenti manje ngenye inaso uyabona eZimbabwe. Sengiphetha-ke bantwana baNkulunkulu. Ngicela-ke nihloniphe labantu abagcotshiwe abamele ukuthi bame phambi kwenu. Ngicela nibahloniphe. Nikulalele abakushoyo, nikwenze. Amen. Ngoba laba bantu laba mabegcotshiwe njengabefundisi kanje. Bayisandla sikaShembe sokuphosa. Nkosi yamakhosi. Amen. Mayengeke uShembe ibona bakhona. Ingabe nibathalele ngoba mina abanizalayo. Umfundisi uye la. Nakwenzayo futhi ungeniswa uye. Umfundisi wakho ungenisa kwezayo. Waye ufice sephambili ungenisa kwezayo athi uyakwazi. Manje uma umeya emhlabeni naye uyokweya uzayo. Asibathandeke. Amen. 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 Bese ngicela ke maNazaretha ukuthi nenze okuhle phambi kwabantu ukuze bakuthande ubuNazaretha babonele kini ukuthi kumnandi kanjani ukuba yiNazaretha. Ayikho mina into engisinda njengokubona abantu bexabana. Niba ngumsindo. Yabona abantu xabana ngamakholwa soze kuphela ukholwa. Ngoba manixabana wagcina usubiza inhlamba phakathi esontweni. Akekho ongayazi inhlamba. Inhlamba into eyakhiwayo. Ayifundi inhlamba usho noma yini. Ezocasula omunye umuntu iyona inhlamba leyo. Ngiyacela ukuthi oShembe basikhumbule ukuthi konke la sone khona bese besibuyisela endleleni yabo. Njengokusho baba mkhulu ukuthi ngicela ukuthi nginibuyisele nani ngicela nivume. Amen. Sibangilekelela ngoba phela umthetho ngifisa into yokuthi njalo kwabuyekeza abantu ngomthetho webandla. Amen. Noma ku-23 kwabuyekeze ngomthetho webandla. Linemithetho yabo leli bandla. Eminye yayisikhohliwe yayisenziwa. Kuthiwa ke angizonivuselela amaNazaretha. Akushiwanga ey'ndaweni yini kuthiwa ebuhleni ngizofika lo mfana lo oyimina. Ngithuma labo mama laba ngizofica lo mfana bese nimtshela lento engithuma iyona kuyena. Bangayenzi ngizothatha imphefumulo yenu. Ngaleli bantu ibhombela bayamthatha mayithungiza. Ngoba walikhathalela, walihluphekela, elakha leli bandla. Njengoba selikhule kangaka manje. Nkosi kuseze kuzwile. Amen. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo. 197. Ngicela ukushumayela umfundisi Mlungwane waseMlungwane. Asiwalale inkosi Moses. Amen.